Yena ngoma into encane yasifica kahle kukho labantu bethu abakahlulwa yilobolo. Wazi wasiphile into encane ukusifice kahle nathi siyithandela nje ukuyigipita into enjengaleyo uyabona. Uyabona wathi wasiphilela wena into encane. Uyalento isiza ngisho ukuthiwa usuyaqala uyacwasa egcekeni. Lokho aqoma ngo1937 incwazi yakhe lamanje yazomkhafela ukuthi kweletelena ngithathe ngihlala ku nawe babo. Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. UMashudula uyatrenda ku social media emva kokuthi akhiphe ukuthi sebeliqedile ikhekhe lakhe abafana. Uze wakhombisa nokuthi ikhekhe lakhe lalinjani kwagcina kunakala kuphetha. Asambeni ke soyilalela ke leyo video, soyibuka futhi leyo video uzibonele wena ngamehla akho oyizwele wena. Mina ngithanda ukudlela isikhathi sakho ukuthi uyaqala kufika la. Make sure ushiye subscribe ukuze ungeke phela uzophuthelwe ama video afana nalawo ashone khona ke. Ngicabanga ukuthi nami nganginekhekhe elalibumbeke njengaleli. Angithi manje zingakafika izimo zomhlaba. Naleli khekhe alibhedi kangako. Inqobo umuntu indlela alidla ngayo. Yabo mntaka baba. Yabo nje ngoba mina ngilincenga. Kanti kahlathi kwafuna la kuthiwe masolo kuzwe ikhekhe. Umuntu alincenga. Zafika izinto. Asiphizi. Dathatha ukhulima ngoba ulapha. Ngofaka ngala. Ngathi taqala gebhu. Yokufika nje kwamjebhu yavela lithi. Yavela qephu. Ngoneka ngibona nginjena. Kodwa khona ngangibundwe kanje. Yabo? Okay everyone, izizweleke uthi uwavezane waqephuka nje abantu nimbona enjeyana. But ke manje siyivalelana ke video namhlanje. I really hope you enjoyed the video namhlanje. If we enjoyed ngacela ukuthi enze show ukuthi smash the like button, uphinde smash the subscribe button, and mina ke I will see you in the next video. Bye.